Wingenza wethu ngethemba ukuthi naphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi admin. Mabo uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi uqinisile subscribe uzokwathula zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Le picture ke ebona la kule video umfundi otrendayo einkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi baxaka ke othisha bakule sikole ngokungabi ke nabo ke umuntu imbono ke noma ke yabantu lapha ke einkundleni zokuxhumana. Ngomunye uthi ke hayi ke kuyamangaza isibindi sokubuka ke ingane kulesimo everyday unembeza ke awubona ke kwabanye abantu. Nangomunye uthi awuke cha othisha sebehlula ke nokuthatha nje kwemali yesikole ke bethengele lo mfundi ke i-uniform noma ke umfaniswana. Wengenza kwethu kunzima ke. Nangomunye uthi ke awu ihlazo ke leli esisikole ke asinayo no principal bakithi nabo othisha ke babukeke noma ke babukele ke bathini ngempela yesihlathi noma ke yena ke uclass teacher uma ke ingane ifika nje esikoleni akasashawo ke namahloni nje alandele ke impilo yengane ngoba kuyacaca ukuthi iphuma ekhaya ke elinesimo esingesihle. Mina ke mbukeli noma ke mlandeli ke we-channel yami mfisa ukwazi uvo lakho nombono wakho ukuthi ucabangani ngalesimo owengane yakwethu. Mina ke sengiphuma kanje ngiyinkosi ke yo-admin. Ukumbono ogcina uthi ke webhuti ke mina ke ngisanda kuphoxa kabi kunengane ke ngayi esikoleni ngenxa yemali ke yokugibela noma ke ngayicelela izimpahla kumngani wami ngenhlanhla ke wanginika ngayinika ingane ke kaze yeze ke ukuzobonga uthe ke edlula noma ke ngacela umama eze kumina ngathi ke angangenzela ke imisebenzi yasendlini imholele weke impakamo kumama namanje ke ngiyadabuka ingane ke iyakanya ngesonto esikoleni. Ngifisa ukuthi ngizuvo lakho mina wengane yakwethu asihlangana lapha kwi-comment section. Mina ke sengiphuma kanje.